ngiyafisa ukuthi abantu ngibanikeze i-background yokuba khona kwaleli bandla nangegunya lokuba khona kwaleli bandla nangokuthi uma kusuka lapha ubhekephi i-future noma i-vision yaleli bandla imi kanjani. Amen. Ngo-1992 ubaba inyanga yezulu kwakungu-September ziwu-9 wathuma abavangeli abathathu. Ngaleso sikhathi ngangiyimanje emadadeni. Wathuma abavangeli abathathu wabanikeza le moto ebomvu yabafundisi. Kwakuwumvangeli umthetho lose umfundisi umthetho, bese kuba umvangeli umathonsi lose umfundisi umathonsi, kwase kuba umvangeli umgabi owashona semfundisi umgabi. Ngababona sebefika kimi emadadeni bathi sithunywe ubaba ukuthi asizokulanda. Ngakusasa mhla ka-10 September 1992 ngahamba nabo ngaya ebuhleni. Uma ngifika ebuhleni ubaba inyanga yezulu wangibiza kanye nomnewethu umfundisi ubaba, wangena nathi endlini le-estate, yayingakaba yi-estate ngaleso sikhathi. Uthi-ke ubaba wayesengena nathi e-bedroom. Mayefika e-bedroom, le bedroom yayisencane. Ngafika kule bedroom nemjiva igaxwe odongeni iminingi nezinto ezine ezingabekekile kahle. Wayesefika uyabuza ubaba ukuthi lezi zinto njengoba yihleli kanjena zibekeke kahle yini. Sathi thina nomnewethu ayibekekile kahle. Wayesehamba futhi eya kwelinye ikamelo efike enakhona sifica kunezinto abantu bebenikela kuzo ngazo, eminye kuwukudla, okunye kuyingubo, kodwa konke kufuhlelwe ekamelweni elilodwa. Wayesefike ebuza ubaba ukuthi lezi zinto zihleli kahle noma zihleli kanjena. Samphendula nomnewethu sathi Nkosi azihleli kahle. Wayeseya ekamelweni lesithathu, nakhona safica kunento enjalo. Wafike wabuza umbuzo owodwa ukuthi lezi zinto zihleli kahle noma zihleli kanjena. Sathi baba azihleli kahle. Wayesehamba nathi eya e-dining room. Mayesese-dining room wayesethi ubaba, ngiyazi ukuthi senididekile, angikhulumi ngayo indlu lena, kodwa ngikhuluma ngebandla lamaNazaretha. Njengoba nibona la endlini kumafuhlululu kanje, nebandla lamaNazaretha limafuhlululu kanje. Nansi-ke into ebengibizele yona, ukuthi ukuwa nokuvuka kwebandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokuza kini nobabili. Sengiqedile, hambani. Ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokuza kini nobabili. Sengiqedile, hambani. Ubaba wangibiza wangisuka eNyukhasela ezongitshela lokho. Ngathi mangiphuma umnewethu wathi uyamuzwa yini ubaba uthi? Ngathi ngiyamuzwa. Wayesithi-ke le nkulumo kababa ungayitsheli muntu, ngoba uma uke wayitshela umuntu sobe sesizakhele izitha. Niyakuzwa lokho mama? Angizange ngayitshela muntu lento, yazwa yithina sobabili. Kodwa kwathi ngo-2003 sisentabeni yaseNhlangakazi kuJanuwari, sabona sekungena umfundisi uKhumalo ekuseni. Uma engena umfundisi uKhumalo sisedokodweni nomfundisi uMpaka, wathi ngithunywe kini, ngithe ngilele, kwafika umuntu ephuma lapha nakwababa, kodwa ukhulume ngezwi. Angizange ngabona noma ubaba ilanga noma ubaba mkhulu, kodwa kuthena angize kulaba bafana bakwaMpaka
ngizobuza ukuthi basakhumbula yini ukuthi inyanga yezulu yathini kubo. Sabhekana emehlweni nomnewethu, wayesekumnewethu egcina emtshelile umfundisi uKhumalo. Wayesethi umfundisi uKhumalo nihleli nento engaka, namtshela nobaba uThiko lento. Sathi thina asimtshela. Wayesethi umfundisi uKhumalo kufanele ukuthi ubaba uThiko eyazi lento, mina ngizohamba ngiyomtshela. Nangempela umfundisi uKhumalo wahamba wayomtshela lento ubaba ngoJanuary 2003. Angizokusho ukuthi ubaba wathi. Kodwa inkinga engahlangana nayo emva kokuthi lento siyivezele umfundisi uKhumalo kwaba ukuhlaselwa abafundisi ngendlela esimangaliso. Basihlasela ngoJuly 2003 wathi umnewethu uyafika emhlanganweni, wavele wagula, washawa intamo waze wabuyiselwa emuva, walala lapho kusukela ngo-2003 kuze kube namhlanje. Ngase ngisala ngedwa njengoba ngimini njena sekukabili, bese kuzoba ngokwesithathu lokho kuhlangana abafundisi nabanye abantu bevele bengakhele amanga bese bengikhipha esontweni. Uma bengikhipha esontweni ubaba engilapha, wathi ngokwesibili babuya futhi bahlangana bangikhipha esontweni. Lapho engathi ngavikela khona ngamakhosi, basho bathi bazongibulala, kodwa ngingaqondi ukuthi kwenze njani. Kwahamba kwase kuthi 2006 kwase kufika lengilosi uhlalele. Angizokushoke zonke izinto eyayishoyo, kodwa ngo-2008 yayisithi ingilosi, usakhumbula yini ukuthi ubaba inyanga yezulu wathini kuwe? Ngashawa uvalo, kanti kwenze njani? Ngase ngithi ngiyakhumbula. Wayesethi uyazi ukuthi yini uhlale uhlaselwa lapha esontweni? Ngathi mina kangazi. Wathi njengoba uhlale uhlaselwa nje, lento eyakhulunywa ubaba inyanga yezulu yawela komubi, ikhona-ke uhlale uhlaselwa. Kodwa lokhu kuhlaselwa kwakho kwamphatha kabi ubaba ilanga, ngisho ingilosi lokushaya. Lokhu kuhlaselwa kwakho kwamphatha kabi ubaba ilanga. Lento eyayikhulunywa ubaba inyanga yezulu yayingasuki kuye njengomuntu, yayikhuluma isuka kuNkulunkulu. uNkulunkulu akanteli kusho ingilosi, uNkulunkulu akanteli. Lento eyakhulunywayo angeke ivinjwe muntu, nawe futhi ngeke uze uyivimbe, ngoba ayizange yasuka kuwo, yasuka kuNkulunkulu, ngeke futhi ishintshe. Ngiyakuzwa lokho. Ngizama ukuchaza imandate, igunya lokuthi kungani kwadingeka ukuthi ngiphume ebuhleni ngakhe leli bandla. Yayiseyangitshela le ngilosi ukuthi njengoba kuthiwa ukuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu yokuza kimi njena, yini ezokwenzeka kuleli bandla eyodala ukuthi leli bandla liwe? Yangichazela yonke into. Emva kwalokho yayisiqala isinikeza izifundo. Uthi lo muntu wasezulwini kuthiwa angikutshele, ubaba ilanga uthi angikutshele ukuthi kufanele ukuthi ufundise abantu indlela kaNkulunkulu njengokushumayela kaBaba. Abantu sebephumile emfundisweni kaBaba ngobuNazaretha. ubuNazaretha sebukhona, akusekhona ubuNazaretha okwashiwa ubaba, kusho ubaba ilanga, ethi okwashiwa ubaba esho ubaba mkhulu.
lobu buNazaretha obukhona akusekhona ubuNazaretha obashiwo ubaba. Tshela lo mfana ukuthi ngimthuma ukuthi akafundise abantu ubuNazaretha obashiwo ubaba, ebuyele emuva eyobheka ukuthi ubaba wabafundisana amaNazaretha. Lobu buNazaretha obukhona manje akusekhona ubuNazaretha okwashiwo ubaba. Itshelwa ingilosi ngo-2008. Wayesethi lo muntu wasezulwini singakhathazeki njengoba elapha nje, wathi ungesabi, njengoba ngilethwe lapha laba bantu ngeke besaphinde bekwenze lutho. Ngizele khona ukuthi ngizobheka wena, kodwa wena uzofundisa amaNazaretha ubuNazaretha njengoba kwakuyikhona uNkulunkulu ekushiye ubaba. Yabona, kodwa ayizange ingilosi ithi fanele ngiphume ibandla. Izange yantshela ukuthi njengoba kuthiwa ukuwa nokuvuka kwaleli bandla kokuzwa kimi, kufanele ukuthi leli bandla libuyisele endleleni kaNkulunkulu owaye eyibekile ubaba mfo. Kodwa mhla ka-4 kuJanuwari ngo-2010 yabuya ingilosi siqhamuka nenye inkulumo. Yathi ngithi ngiyakubaba ilanga, ngamfica ubaba ilanga esesizibeni, amanzi eseze afika esifubeni. Ithi-ke ingilosi ngamangala ukuthi ubaba waba sesizibeni ubhabhadisa abantu. Ithi ngithe ngisamangela ubaba wayesebuyaphendula ngokudabuka, wathi akusiwona amanzi okubhabhadisa lena, zinyembezi zabantu. Kunesililo esesize safika kimi, sahlala kimi, ngizwa abantu bekhala emhlabeni. Uma ngithi ngiyabheka ngifica uShembe esamshiya emhlabeni engasekho phakathi kwabantu, kodwa ngifica sekunamadoda. Lamadoda lana anemlomo ezingovolo, anamazinyo azingovolo nemlomo emide, afosha abantu abakhipha esontweni likaNkulunkulu. Akuselona ibandla leli, seliphethwe ngamadoda. Ngize ngabuza kumfowethu ukuthi uyawazi lamadoda sephethe ibandla? Wathi umfowethu nama ngiwazi. Usho mhla ka-4 kuJanuwari 2010. Yaqhubeka ingilosi yathi ube esethu baba, tshela lo mfana ukuthi ngithi akaphume la ebuhleni futhi engahaleli lutho lwakhona, ngoba uNkulunkulu akasekho khona. Yayiseyayibhala-ke zonke izinto ezenzeka ebuhleni ezenza ukuthi uNkulunkulu engababikho khona. Yathi mtshele engahaleli lutho ngoba uNkulunkulu akasekho khona. Yayisisho futhi ukuthi kuzokwenzekani ebuhleni. Wayesethi uma engaphumi lapha ebuhleni, lamadoda azomhlukumeza ngendlela yokuthi uyothi efa, uyofa sephuza utshwala, esehlubukile uNkulunkulu. Uma kunenjalo uzothatha intambo azikhule, kodwa kunakho konke kunengozi yokuthi bembulale ngoba abafuni nakumbona. Kushingilosi ithi kodwa akenze lutho, icala lakhe elokuthi ushumayela ngami. Abasangifuni laba bantu, abasakhumbuli lezinto ezinhle engabenzela zona. Ngiyakuzwa. Uthi-ke ubaba mtshele lo mfana ukuthi ngithi akangaphele indlu kaJehova. Uma-ke ngithi
uma-ke ngithi akangakhele indlu kaJehova ngisho ibandla, kodwa umtshele ukuthi engaphatheki kabi ukuthi uzokwenza kanjani lokho, ngoba leli bandla lizoholwa yimi. Akasekho omunye umuntu oyoma phambi kwakhe kuyokuma imina engizolihola leli bandla. Ngase ngiyabuza kule ngilosi ukuthi njengoba mina ngingasiyena owakwaShebe, uma ngabe sengihola leli bandla ngizolihola kanjani, ngoba emlandweni waleli bandla akakho umuntu ongasiyena owakwaShebe nesibongo owake wahola leli bandla. Yayisithi ingilosi ngenkathi ubaba inyanga yezulu ethi kuwa nokuvuka kwaleli bandla uNkulunkulu uyokuza kuwe, wakusho kanjani lokho ungasiyena owakwaShebe? Yayisithi leli bandla akusilona elomndeni wakwaShebe, leli bandla elikaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi uma uthunywa uNkulunkulu bese wena ubona abakha abantu uzokwenza lokho okutshelwa uNkulunkulu. Kuyezwakala lokho. Ngakho-ke angizange bantwana basekuphakameni lento ngiyamukele noma isishiye, kodwa into eyenze ukuthi ngigcine sengiphoqela ukuthi leli bandla ngilisungule ukuthi emva kwalokho ngoMeyi ngathola izingcingo ezingitshela ukuthi angingayi eGibisila ngoba sekunabafundisi esebakha uzungu lokungihlukumeza. Ngagcina ngasayi eGibisila. Kuthe kuzoshaya uJulayi ngase ngithola ingcingo eziningi, ezinye engitshelwa ngabafundisi abanye abangithandayo, ngitshelwa ngabavangeli abangithandayo ukuthi ngoJulayi ngizokhishwa esontweni. Ngahamba ngesibindi ngaya kuJulayi, kodwa sekukhona izinkulumo eziningi ezinokufakaza abanye ababesuke besemhlanganweni ukuthi kuthiwa kufanele ngikhishwe esontweni. Kuthe makwedlula uJulayi yabuya ingilosi sikwisinolaka yathi usiyayibona-ke lento eyisho baba ilanga ukuthi iqiniso. Uma-ke kunjalo uyazini ukuthi uma uke wakhishwa ungalakhile leli bandla ngeke thina sasondela eduze kwakho ngoba uzobe usungcolile. Ngaleyo ndlela-ke uzokhetha phakathi ukuthi wenze lento oyitshela ubaba ilanga noma ukhishwe esontweni uhambe uyophuza utshwala. Yileyo nto-ke eyangenza ukuthi ngiyithole sekufanele ngikhethe phakathi kokuthi ngikhishwe ngihambe ngiyophuza utshwala noma ngakhe ibandla likaNkulunkulu kodwa ngithukwe ngisonta. Njengoba ngithukiwe ngisonta kodwa bakhona ababonile ukuthi akufanele ukuthi ngithukwe beze esontweni. Kuba ngizange ngakwenza lokho ngabe ngihlele ekhaya manje ngoba kwase kunqunyiwe ukuthi ngizoxoshwa emva kokuba laba abafundisi behlulekile ukuba bengikhiphe la. Yangitshela indosi yathi uma sebekukhiphile awusenalo igunya lokuthi uyenze lento, nathi futhi asisakwazi ukusondela kuwe uyohlanulula ubani. Kukhona-ke imfihlo ekhona njengoba ngithena lokhu engikukhulumayo yilento okuthiwa i-background ne-mandate, igunya lokuthi ukuze ngivule leli bandla leli isimo sibe kanje. Kodwa behind it, ngemuva kwakhona, hayi ukuthi ukubeka kwenzekanga lokhu leli bandla belingeke libe khona. Niyakuzwa lokho? Hayi ukuthi belingeke libe khona.
kukhona inkinga engatshelwa yona ukuthi uma leli bandla lingababikho ibandla lamaNazaretha lizophela. Uma leli bandla lingababikho ibandla lamaNazaretha lizophela ngoba emva kwababa kuyoqhamuka oshembe abaningi. Labo shembe kuyogcina bakhona oshembe abayohola ibandla lamaNazaretha bengazange bakholwa kwasekuzalweni kwabo ngaphandle kokuthi njena bobe beclaima ukuthi bangabakwashembe. Ngenkathi laba abantu behola ibandla bengakholiwe, uNkulunkulu uyosuka phakathi kwamaNazaretha bese kuba inganekwane ukuthi uNkulunkulu wako wabakhona ngaphakathi kwamaNazaretha. Ngoba laba bantu abaningi bakwashembe abanendaba nenkolo yokuNazaretha kuphela into abayifunayo ukuthi beyibona beba ngamakhosi, beyibona bekhulekelwa njengoba noma yimuphi namuphi uvele eqhamuke esithi ngiyinkosi ngiyinkosi ngiyinkosi. Yathi-ke leyo nto-ke mase kuqhamuka labo shembe abaningi-ke okugcina kungasaziwa ukuthi ushembe ngempela okuyena yimuphi. AmaNazaretha ayodideka, uma esedidekile amaNazaretha bese siba yinhlekisa emhlabeni. Ngakho-ke into efanele yenzeke ukuthi sithi sifika leso sikhathi kube kukhona ubuNazaretha lapho okufundiswa khona kungapheli. Ngenkathi kuqhamuka oshembe nalona ethi ngushembe nalona ethi ngushembe abantu bangaphandle behleka, kodwa kube khona umthombo weqiniso, umthombo ozokwakha ubuNazaretha kuthi noma kuhlekwa ngaliyana kodwa kube khona umthombo lapho ubuNazaretha ongazuphela khona. And akakho umuntu wakwashembe oyokwazi kuyenza leyo nto ngoba uma kuqhamuka noma yimuphi umuntu wakwashembe ethi ngithunywe uNkulunkulu kuyoqhamuka omunye ethi ngithunywe uNkulunkulu kugcina emhlabeni kungaziwa ukuthi ubani othunywe uNkulunkulu. And then kugcina yonke into yobuNazaretha iyinhlekisi njengoba njengamandela nje ubaba inyanga yezulu wayithunywe uNkulunkulu. Siyakwazi lokho kuhliye historical nakanjani, kodwa ngoba kwaqhamuka umbango kwaba sengathi naye uyabanga. Niyayizwa leyo nto? Ubaba inyanga yezulu wayithunywe uNkulunkulu, kodwa ngenkathi kuqhamuka umbango naye waba sesixukwini sabantu ababangayo yize ethunywe uNkulunkulu. Uma-ke sekuzoqhamuka abantu abawu-5, 6, 7 makuhamba babili ilokuza nalowo ethi mina ushembe nalowo ethi mina ushembe, imuphi oyothi oyobonakala ukuthi ushembe ngempela? Bonke laba bantu abakhuluma indaba kaNkulunkulu bakhuluma indaba yomndeni ukuthi mina ngindodana kababa ilanga, mina ngindodana ngiyinkosana kababa ilanga, mina ngiyinkosana kabani, mina ngiyinkosana kabani. Ngenkathi kuthi wena uyinkosana kabani, abantu abangayiwa amaNazaretha bavele behleke beguquze phansi bethi kade sayibona lento ukuthi ayikho. Waba libonaphi isonto elibangwa ngokukhosana? Kade sayibona lento kaShembe ukuthi kayikho. Ekugcineni leli bandla ligcine lifana neZayoni, ligcine lifana neZayoni. Nalowana ebeyibandla, nalowa ebeyibandla, nalowa ebeyibandla, nalowa ebeyibandla. Kodwa ngokuba khona kwaleli bandla ngeke kusenzeka lokho, ngeke kusenzeka. Ake uNkulunkulu mdala, uNkulunkulu mdala kade wayibona kudala le njalo ingilosi. Yathi njengoba wathi ubaba ukuwe bandla lamaNazaretha uNkulunkulu uyokuza kuwe, wayeseyibona kudala into ezokwenzeka. And wayibona isolution yakho ukuthi isolution yalento nansi.
ubaba ilanga wakhuluma wathi emva kweminyaka engama-30 uyobuya. Ukhona nje ikhaseti lakhuluma. Wayesethi ubaba ilanga kuza isikhathi lapho abantu okufanele befune ushebe womoya, hhayi ushebe wenyama. Njengoba siqala leli bandla sifundisiwe ukuthi ngenkathi kuney'xakaxaka abantu bengasazi ukuthi imuphi ushembe owushembe kaNkulunkulu okhonjwe uNkulunkulu, kodwa ushembe womoya ngeke ebe nombala. Ngeke ushembe womoya ebe nombala. Njengoba siqala njena yafika athi ingilosi kuzohamba kuhambe bephele oshembe benyama, kube khona ushembe womoya. Ngathi mangibuza engilosini ukuthi ngoba-ke nithi kangiholele libandla nami sengizoba inkosi, yathi ingilosi cha. Yathi wena umfundi kaShembe, wena umfundi kaShembe, wena uzobe usebenza njengabafundi bakaJesu. Abafundi bakaJesu kwakungabafundi bakaJesu, wena ungaphansi kwaShembe, inkosi uShembe.